Amen. Proverbs 29 verse 18. Where there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law, happy is he. Shumael chapter number 3 verses number 10. I have seen the burden God has laid on the human race. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the human heart. Yet, and no one can fathom what God has done from beginning to end. I know that there is nothing better for people than to be happy and to be good while they live. Habakkuk chapter number 2, verses number 3. Put it in writing, because it is not yet time for it to come true, but the time is coming quickly, and what I show you will come true. It may seem slow in coming, but wait for it. It will certainly take place, and it will not be delayed. Baba izwi lakho khuluma ngalo ngoJesu Kristu inkosi. Amen. Ama definition ambalwa ngevision, a picture of the future, isithombe sekusasa lakho. Visual manifestation of your purpose, ngamanye amazwi ukubona lokhu obizelwe khona. It is a reason for your existence. Isizathu sokuphila kwakho. Mesikhuluma ngombono, a vision can be private or corporate. Mesithi umbono kuyaba umuntu noma umbono kube uwabantu. So mesikhuluma about a private vision ukuthi lo nalowo okhona la endlini kufanele abe nesithombe sekusasa lakhe. But mesibuka a corporate vision, sibuka umbono we-Word Empowerment Church ukuthi noma ngaba umbono wanikwa umuntu oyedwa kodwa ngona umbono umuntu oyedwa, umbono wona wonke umuntu okhona la e-Word Empowerment Church. Vision is given to a person to be fulfilled by people. Umbono unikwa umuntu kodwa ufezwa abantu. Umbono unikwa umuntu kodwa umbono ufezwa abantu. So the greatest disadvantage a visionary can have ukuba nabantu abangawubambi umbono. Ngoba noma uNkulunkulu enganginika umbono we-Word Empowerment Church, kodwa ibandla i-Word Empowerment Church alisoze laba yimpumelelo until sibe nabantu ababamba umbono we-Word Empowerment Church. Noma ngingaba nehanga engakanani yokuthi abantu basindiswe, kodwa uma abantu esihleli nabo e-Word Empowerment Church bengenayo ihanga efanayo ukuthi abantu basindiswe, noma ngabe umbono muhle kangakanani kodwa umbono ungafa. Umbono uyafa ungabulawanga isitha. Umbono uyafa ungabulawanga amadimoni. Umbono uyafa ungabulawanga usathane kodwa ubulawe abantu abahleli ngaphansi kwawo kodwa bangawamukeli kodwa still bahlale kuwo. Umbono ukuze ube yimpumelelo udinga ukuthi umuntu ongenile angathi umengenile angenele ukuba athi abusiseke, kodwa athi masebusisekile abambe into Abraham. uNkulunkulu ayikhuluma kuAbraham athi ngiyakubusisa ukuze ube yisibusiso. If ungafuni to be a blessing to the vision, you become a curse to the vision wayihleli kuleyo vision. Uma ungafuni uba isibusiso embonweni, uba isiqalekiso kulo mbono ohleli ngaphansi kuwo. Ngoba ukuphumelela kwawo, every time uNkulunkulu letha umuntu akaletha umuntu nje kuphela onesidingo, letha umuntu onesidingo ozobusiswa yizwe, mase izwi lembusisile bese ethatha leyo vision naye ayobusisa abanye abantu ngayo. So God will give a person a vision ebe azi kathi lo mbono ngeke ufezeke until kube khona abantu abazokwazi ukuthatha bagijime nawo. uNkulunkulu ufika kuMoses ngenye ilanga uthi nginika ivision yokuthi lempi obhekene nayo yama Amalek nizokwazi ukuyinqoba. But for it ukuthi inqotshwe, ivision ithi izandla fanele iphakame.
And as long as izandla zakho iphakeme, uIsrael uzonqoba. Kodwa meke zehla izandla zakho, amandla kaIsrael ngeke ehle, kodwa uAlimeleki amandla awazothi ukunyuka bese Israel uyanqoba. Wamnika a vision of success, kodwa azikahle ukuthi akakwazi ukuyifeza yedwa. Wazi kahle ukuthi izandla izokhathala. But within the vision, uNkulunkulu needs ukuthi kube khona abantu ababambayo, ababa oAaron, ababa noHur. Abantu abazonima sebebothi ngathi the vision inhle, and ivision izosiphumelelisa, kodwa ngathi onikwe yona kanayo icapacity namandla ukuthi ayibambe yedwa kuziphumelele, bese beyafika bazomfakela itshe ngaphansi ahlale kulo, oyedwa phakamise the left, oyedwa phakamise the right, ukuze kungasho ukuthi uMose osibobisile, kodwa kuthiwe it's the vision of Israel. Ivision inika umuntu kodwa idinga abantu usiphumelele. So for us as a church ukuthi sifinyelele la kufanele sifinyelele khona, one, ukuze sibe abantu abashumayela uJesu Kristu ebethelwe siphambanweni, sidinga wonke umuntu ongena la endlini athi I am a son or a daughter of this house, naye ashumayele the message efanayo ukuthi uJesu Kristu wafe siphambanweni. uJesu Kristu uyasindisa, hayi phela in time lakhona sekuyi open air, but ukuthi uyishumayele leyo ukuthi uma ufika on a Sunday ungafiki wedwa, fike nomakhelwane umshumayisile, fike nomngani omshumayisile. So every time sifika sodwa ukuthi we have not bought into the vision yokuthi fanele siyisabalalise le. And ayikwazi ukusabalala ivision uma ivision yohlala contained within the four walls. As long as umbono uhlele endlini, lo mbono useless. Bakhona baphuma baye emhlabeni, khona baphuma baye eMontclair, khona baphuma baye eNew Jersey, khona baphuma baye eDurban North. Okusho ukuthi we have enough people yokuthi basabalalise umbono. Sinabantu abanele yokuthi basabalalise uJesu, yokuthi who can buy in. Sinabantu abaya into the corporate world, sinabantu abaya into education, sinabantu abaya into high school, sinabantu abaya into primary. Mase singase siyibambe le vision, sibaye into this vision, sazi akuyona vision ngamngaphi vision yethu sizokwazi ukuyisabalalisa, because ivision inika umuntu kodifezwa abantu. Uthi uNkulunkulu Habakuk thatha lo mbono ubhale phansi, uthi ilona lo utha ubonayo awufunde awuthathe agijime nawo. A vision is fulfilled by runners, not sitters. Umbono ufezwa abagijimi hayi abahlali. Abahlali benze ngathi umbono uyaqhubeka kanti uyafa kancane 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 kancane. Kodwa abagijimi noma ubona umsebenzi wabo manje, it's only a matter of time before ubona. Abagijimi baya understand that the race is not given to the swift but to them that endure. Awumjaho awuwinwa yilaba abagijima ngesivinini, kodwa laba ababekezelayo balokho bephushile nje bethi ukhona iwole Empowerment Church, uJesu walapha uyaphila. Ungenzeka abangakulandeli namhlanje, ungenzeka abangakulandeli kusasa, kodwa kuzofika inkinga ekhaya labo ngenye ilanga, bathi kukhona intombazane ehlala ngamakhelwane ehlala isitshela ngalo Jesu, isitshela nangaleli bani. Sinenkinga namhlanje, ake usicela ukuhamba nawe ngoba singazi inkinga yethu ifeze, ngoba kade wawuyenza investment yokulokhu uyigijimisa leli vangeli. Awugijimisi ngoba liyabanjwa, uligijimiswa ngoba kuthiwe oyibonile wayifunda akagijime nayo ivision. Awugijimi nayo ngoba uyibona iphumelela, ugijima nayo ngoba izwi lithe it is a mandate yokuthi uma uyibambile ivision gijima nayo. Uthi Jesu bafundi bakhe nina wathi go into all the worlds and preach the gospel, and bathatha bahamba bayohlala balinde umoya wahlala. It is only masefika persecution, ibandla selibhekene nokuhlasela, ibandla selibhekene nokuhlukunyezwa, baqala basabalala. Kodwa isabalaleni babo basabalala basagijima nombono wokuthi hambani niye ezizweni. Laba bejahelwa khona bebaleke boqasha khona babefika baqashe, kodwa baqashe bese bekhipha umbono. But noma sibalekile nje kodwa ukhona uJesu wafa esiphambanweni uyasindisa. Wherever you are you spreading the vision? Are you spreading
the vision. If vision is given to a person but fulfilled by people. But vision, it is seeing the current position or condition, but knowing there's a better tomorrow or future. Ukubona isimo esingasihle manje, kodwa wazi ukuthi khona into enhle nengcono kusasa. Into eyenza ukuthi ngibe excited ukuza every Sunday, whether ngithole an SMS, whether ngithole or WhatsApp omcingane, but ngi-excite ukuthi beyond what I see now, ngibonile ukuthi kusasa kunjani, ngibonile inkosi yini ezoyenza, ngibonile inkosi yini esibizele yona. But if sihleli nabantu who cannot see beyond where we are, we can never reach to where we see. Iqiniso lithi exposure is your greatest blessing. Ukubona isibusiso sakhe esikhulu. One of the things ebengiyibuza ngayo, ngafunda ama-skets a bit back, ngathola ukuthi within our informal settlement noma ey'ndaweni ezingekho developed, in teenage pregnancy is very high. It's very high. Iphezulu kakhulu. And isizathu sakhona bebechaza ukuthi indaba si high, but it's because of exposure. It's what they see. Akekho tumevuka abona into engcono kunala ekho. Wonke umuntu umevuka uvela bona intombazane emasikile age isinengane. Noma ngaba akathandi, but uyibona njalo leyo. Uyibona njalo leyo. Igcina ifideke ngaphakathi kuye. Yokuthi this is a way of living. But gcina benza izinto umfana abonje ayikho impumelelo la utshwale ngimbonayo. Mengibona utshwale ngimbonayo, ubugebengu ngimbonayo. Noma ngabe siyamtshela la endlini ukuthi ubugebengu abukhokheli, utshwale abukhokheli. Inkinga sight works better than words. Ukubona kunamandla kunamasu. Is example, ingane zethu azithathi kakhulu esikushoyo, zithatha kakhulu esikwenzayo. So sight is always more powerful than us. Yikho uma uzoya eBhayibhelini isimangaliso uJesu asenza kakhulu kunazo zonke kuma gospel, it was the miracle of restoring sight. Impumputhe eyigwele uJesu ayilo uBartimaeus, impumputhe yazalwa engabo, kodwa bonke laba bantu ubona oyedwa weka, but there is more than one owayengaboni uJesu. Because wayazi ukuthi noma izwi lamangalizwa kodwa mengabonanga akakwazi ukutestify ngamandla akhe, ufanele abone, because sight has the power to change your life. Ukubona kunamandla okuyishintsha impilo yakho. Ikungaziboni uphuma la ukhona, awukwazi uphuma la ukhona. Ikungayiboni impilo yakho ishintsha, ayikwazi ukushintsha. It is only the day la ubona khona ukuthi there is something greater and better for my life. La ukwazi khona ukhaleke manje usebenze, ushizile, uzikhande ngoba ubone into engcono ngawe. Mawungabonanga lutho engcono ngawe, ayikwazi ukushintsha impilo yakho. It will only change the day you see yourself better than where you are. Vision. Ukubona udlule lezi zime la, ubona into engcono. Ngeke ngizwa omunye umfundisi bekade yomshumayela wathi ngadi sengikubiza a couple of times. Ngikubiza a couple of times. Uyofica attendance yami. But for some reason awuyishintshe indlela oshumayela ngayo. Ngathi inkinga yakho ubuka abantu abafikile. Mina ngibuka umuntu one potential yokudlulisa umyalezo wami kwabangafikanga. One more time. Ubuka abantu abafikile. But with vision yami ngibuka ukuthi mekufike 5. Lo 5 une potential oyedwa wabo angatshela abanye ngo5. Kunaba abanye abawu5 noyedwa aphinde etshela abantu. Kuba i-pyramid scheme yokuthi if inkosi yangikombisa ukuthi I will preach to multitudes, ingayenzeka ukuthi ingilethele abawu100, but within those 100 I got tens of thousands. Ngoba bengingakwazi ukuphila noyedwa,
ayibambe lento engimfundisa yona bese ithathe gijima nayo kungenza 2000 may not come into this house but everywhere lo odlulekile azodlula khona uzodlula shiya athi there is a preacher whose name umngadi othi befike empilweni yakhe impilo yakhe ingaphinde ifane. So the question is, do you see labo babonayo noma ubona beyond what you see right now to a greater place than where I am? A few years back, ngahamba ngaya oLundi ngiyoshumayela oLundi ngiyoshumayela esikoleni because kukhona uAndile Mrs. Thondo owafika esontweni wabusiseka to such as much wathatha umyalezo engangushumayelile wawuyisa esikoleni sakhe. Mewuyisa esikoleni sakhe uthisha owawuzwa wathi angikwazi ukuthi lo myalezo ngikuzwe ngerecording kuphela ngiyafanele lo muntu owawushumayela eze wavule umnyango oLundi ngingakaze ngiye khona ngoba I don't see uHaye sitting with ngishumayela kulo ngihleli naye nalo wazohlangana nawo umbuzo ukuthi what do you see ubona le condition kuphela noma ubona ngale. Not so long ago the same guy called me again wathi khona into engiyiplenayo lo wamyalezo angifuni ushumayela into ngifuna futhi mawuphinde ubuya uzoshumayela the very same thing. I am setting up a program that is designed ukuthi uzoshumayela lo myalezo owawushumayela in 2016. Because in 2016 angishumayelanga ngishumayeza umuntu lapho ngishumayeza ukuthi le message engishumayela I see it beyond ukuthi thinte lona ngibona nalo azwe yakhona. So if ubuka only the present condition you are stuck to your present condition. So that vision ayikwazi ungaphumeleli bafowethu ngoba ngiyayibona iphumelele. In other words uma sinabantu abangezuyiphumelelisa ukuthi I will pray that Lord bring us people abazoyithatha bayise lapho uma kukhona abangayithatha ngoba if the Lord has blessed us with it he must give us people for it. But ayikho into ebuhlungu njengokuthi uhlale nombono kodwa kumbono kube outdated uqalena. Uthi uhambe nombono waqala nombono kodwa kufika abantu abazoba beneficial embonweni kunawe waqala nawe. Ilapho ke inkinga bese siba nezinkinga khona zokusibe nabantu abadala ebandleni abalwa nabantu abasha sasikhona thina iqala lento into ethile ayenziwa kanjena ingoba you are a sitter not a runner. And sitters are problematic. Abahlali bayahluka. Abahlali banjani bazalwa? Abahlali banjani mntwana? Uzusisiningi ukuthi abahlali banjani. Hamba nje la uhlale khona uyobona abahlali banjani. Abahlali bayacomplain. Abahlali bathi into ethile asitholi. Abahlali into ethile bathi baba ngumsithi. Nawu phakathi bazobuza ukuthi already lapho basikona emnyango abahlali. But mawasume nabantu emhlala ndabona meniphuma nonke niyaphuma nonke niyahamba niyokwenza isiteni senza niyabuya nihlale nefamily niyalala anitholi ubuhlungu kodwa kumele abantu abanikhathe esiningi abahlalayo akuna ama-complaints. So if the vision fanele ihambe kufanele siminimize abahlali sandise abahambi. But asikwazi ukuba nabahambi until Baba buy into the vision. In Bible, Jesus had 12 disciples. He had 120 disciples. He had 70 disciples. But Kanidi, Uvela only 12. Ngoba no 12 were the runners. Ibona abantu abebekwazi ukugijima. Ayimele kwazi ukugijima uyakwazi ukuhlala nabo ngoba umehleli nabo akahleli nabo ukuthi bajabule uhleli nabo ukuthi abaqeqeshe baphinde bagijime. Sundays are not designed ukuthi bazokujabulisa. Sundays are designed ukuthi bazoempowerisha besiyogijima. But uma ungagijimi ugcina nento eshunyelwa ngesonto ungayizwa ngoba ufuna imessage yokuhlalisa kanti awuthola imessage yokugijimisa. Vision is seeing past the current state, condition, or circumstances to a better tomorrow, a greater tomorrow. So, Father, let's do it. Vision is not a matter of sight, but a matter of the heart.
I-vision akuyona into yamehlo, into yenhliziyo. Ngoba umbono kufanele ukuthi izinto uyibona kodwa ubone ngale kwalezi zinto oyibonayo. Ufanele umubona umshado wakho but ubone past the condition yawo manje to a better tomorrow yakho. Ubone past the condition of our finances awo manje, ubone our finances ever right in the future, and therefore if ukwazi ukubona beyond where you are, vision does not see crisis, vision sees an opportunity. Imbono awuyiboni inkinga, ubona ithuba enkingeni. Imbono awuyiboni ithuba. That's indaba. China is one of the greatest countries, most developed countries in the world. Imobaliki igama crisis called. Aliko. You search amagama, there is no word in crisis. Igama crisis lishintshe kwathiwa opportunity. There is no word. Search it, which is their word called crisis in Asia, because it is opportunity. Ngoba bathatha ukuthi ukuze sibe abantu who are better than abantu, njalo befika inkinga kungabi inkinga, akube yithuba lokuthi yini esingakwazi ukuyenza ukuze siyisolve leyo nkinga mhla abanye babhekana nayo thina sesine solution. Yeah, because vision ayiboni inkinga, ibona amathuba. Ubona inkinga lokuthi ukeyboard player akekho. But yes, because I saw an opportunity to create into yami when there is a crisis. So if uzobona a crisis, kusho usabona ngamehlo, awukabona inhliziyo. Inhliziyo lithi iBhayibheli it is the seat of the Holy Spirit. So uma uyinhliziyo uyihlalo sikamoya ingcwele, umhlalo sikaNkulunkulu, kusho ukuthi umbono awuveli kumuntu, umbono uvele enkosini. And umbono uvele enkosini, inkosi ithe ungenzeki abantu kuyo kuyenze. Inkosi ithe I will be able to do anything as long as you believe. Umbono kusho ukuthi ngiyamkholwa engimlandelayo. Nokuthi nale simeko engibhekene nayo imeko yesikhashana, kodwa there is something greater and lokankomise khona ikhona engizobona. Noma ngathatha 10 years, noma ngathatha 20 years, but it shall come to pass. Yabona ivision Abraham babenayo, lithi iBhayibheli baze bahamba bengayibonanga, kodwa namhlanje simile ngoba siphile empilweni yento Abraham abayibona. Vision is seen past the current state, condition, and circumstance to a better and greater tomorrow. Vision is an internalized, clear mental image of a preferred future. Umbono ubona ikusasa olincamelayo lingakafiki. Umubothi okay lento engibhele la yakuyithandi, ikhona engcono, see it. Ngoba mawuke waqala wayibona, uzoqala ke bese kwenza izinto ezizokuyisa la khona ubone khona. Ayona ke lento bese sibuyisele ekutheni ke vision becomes the source of discipline. Indlela yokuyiphatha ivela ilawulwe umbono wakho. Umbono ungekho ayikho into ekulawulayo, ngoba vele ayikho into oyisebenzelayo, ayikho into efanele uyibambe, ayikho into efanele ufinyelele kuyo. But uma kukhona into oyibonile, uyazi khona indlela engakwazi ukuyithatha, ngoba lezo indlela ine potential yokulimaza into engayibona. Uma kukhona into oyibonile, uyazi khona izinto engakwazi ukuyikhuluma, ngoba ine potential ukase iyikhulumile zilimaze lento engayibona. Ayikho into engizonda ngokukhomplela empilweni yami. Wala ngizakwenza konke engizondayo empilweni. Balance. Ukubalisa. Ngoba ukubalisa udunga ukukholwa kwakho. Complaining contaminates your faith. And ukudunga into yakho inkinga ukuthi amanzi asuke clean. Asuke ngangcolile. Uthi fanele unike isikhathi ukuthi lento eyidungile yes. Mase yehlile bese uyabona ayisokutshela thina esikhule semakhaya. Akuzokutshela nje.
abekhiwa nje amanzi ongathi angcolile bese yayekwa elokhu ehla kancane kulokho kwehla kancane uzubothi into engithi ingcolile ayingcolile ingoba khona into ebingene kuyona so ukubalisa kwenza ukuthi ugcine ungayiboni into uNkulunkulu ayenzayo ngoba uyabalisa lithi uIsrael for every day they complain God ended a year abahambanga 40 years ngoba bafanele bahamba 40 years bahamba 40 years ngoba babebalisa every time bebalisa bayendela unyaka ohamba la so if ababalisanga lesikhathi behamba babezofika ezweni lesithembiso in 11 days ababephumile babezongena kodwa bacomplain abaze bafa bonke ababephumile kwangena only 2 phela ophumile uCaleb noJoshua the rest abazalelwe hlanu. Do you understand ukuthi ucomplain uyakwazi ukukhipha ukubulala ungakangeni? So then umuntu ole vision does not complain at situations they prepare. Umuntu onombono akabalisi uyahlela. Uma inkinga hambi ngendlela ofisa ngayo awulokhu balisa ukuthi abantu banayenza into ethi abantu banayenza into uvele uyithathe wena uyenze wena. Muntu ngayibona kahle uvele cha I can be able to prepare this ngihlele ngale ndlela ngihambise ngale ndlela why ngoba ngibonile kufanele sifike khona. So ngeke ngilokho ngimbalisa ukuthi usibani manje akenza into usibani manje afika I have my hands, I have feet, I have a mind, I have abilities. Ngiyakwazi ukuzenzela ngoba ngiyazi umbono ukuthi kufanele ngibeke because ngiyibonile lento angikwazi ukuba comfortable manje ngihlelele ukuthi ifezeke uthi uma define self discipline it is self imposed standards for the sake of a higher goal izinto ezibekwa yimini ukuthi zingithibe zingivimbe ukuze ngifinyelele kulokho okuphezulu engikubonile so angikwazi ukwenza noma kanjani because I've seen something greater than where I am so njalo mengibuka la ngikhona noma sengenze ngcono than before ngihlale ngiyibona lower than where I need to go should I think is that kufanele ama standards ami ngiwehlise ngiyawaqinisa ukuze ngifike ukuthi uzithembe kwayo. Successful people are not motivated people. Successful people are disciplined people. Abantu abaphumelelayo bona abantu abaqhuquzelwayo, abantu abakwazi ukuyithiba. Singaqhuquzela la kuze kubuye uJesu. But until uthatha isinqumo sokuthi ngiba disciplined ukuthi mina every Sunday I'm at church. Akuyona into eqhuquzela umfundisi lo idiscipline ozenzela wena. Ayidinge umfundisi leyo. Until wena wazi ukuthi ukuze ngiphumelele kufanele ngikwazi ukuthi mina angilali before 12 ngoba kufanele at least ngibe ngini ngesikhathi sokufunda kancane at least ngini ngesikhathi sokuresearch kancane leyo nto ngikwazi ukushumeza it is discipline that you must decide ukuthi angikwazi ukulala before isikhathi esithile noma ngingenalutho I can always find something to read ukuze ngizikhulise. Ungathandaza ufike la ufike khona if you are not disciplined in what you do you will never reach where you have to go. Discipline. But it takes a vision. If ungaboni lutho awukwazi ukuzidiscipline. Yazi what vision does? Vision takes away lento ethiwa instant gratification. Ufuna ukuthola into manje uexperience manje uyenze uyakwazi ukulinda. But ungaboni lutho asikho isidingo sokulinda. Asikho isidingo sokuthi into ethile ungayi-experience, asikho isidingo sokuthi into ongayenzi ngoba there is nothing you see. But mawukhona into oyibonayo uthi bethenga ama-Adidas uhambe uyakatuye kaJarem ufike uyitholele inteki lakho lika-120 begqoke lika-900 ngoba uyazi noma bangalihleke lika-120 kodwa i-bank account yami ithi le mali abayisebenzise bethenga inteki lale mali mina ngiyisavile because I see something greater. Bafethu I have a vision. Abahlobo bami bake bangihleba awu ngani
After COVID, ngizahamba ngeHarris. Abanye bahamba ngeenyawo. Ngoba I have a vision yokuthi ungamane ungihleke then ukuthi ngiyoyifaka ezikweletini ukuze ngibukwe. There's something greater I want to achieve in the next 10 years. So okwamanje ngingabukela kumfundisi odambisa amdambisi mntakama. There is a plan, there is a vision. Ukhona into engiyibonayo. Beyond ukuphila kamnandi manje. If you are a vision person, you suffer now so you can be happy later. Awukwazi ukujabula manje bese uzophinda ujabule kusasa. You must suffer now. Go through some for the joy that was laid before him. He suffered on the cross. Ngenxa yenjabulo eyayibekwe ngale kwesiphambano. Why isiphambanweni? Ngoba wayengabuki isiphambano. Wayebuthi emva kwesiphambano uzovuke kavuka iyeke evuka nawe avuke nawe. It was a vision for you to be saved. What noma ngingasafuni ukuya baba. Kodwa ake intando yami. Intando discipline. Wayengakwazi ukuthi ngisayine lapho. And futhi bese angisayine lapho kusho uNkulunkulu. It can be done. But he disciplined himself to focus on the vision at hand. If you have a vision, you have no self-discipline. You have no standards. My standards are based on the vision you have. Every vision that you have, you have standards, you have a discipline. Discipline comes with decisions. Without discipline, inqumo zakhe ayifani neinqumo zabantu. Ngicela nje ungikhulele makhelwane wakho. Uthi makhelwane into iyona namhlanje yokuphumela esiqobo sayisona. Every decision we make determines our future. Noma isiphi isinqumo esisenzayo isona esisho ukuthi ikusasa lethu lizoba njani. Nakubone manje ungenza abanye ungabothayo, but noma isiphi isinqumo osenzayo singena kwipuzzle yokwakha ikusasa lakho. Yabona nje ma teenage manje ningayibambela nifike la nithandayo. Abazali nibotha bayilutho nifike la nifika khona. But it's a puzzle piece oyifaka. Call us in 20 years time. Ipuzzle isihlangene. Bese usho lamazi ukuthi kube ngangimlalela umama. Ukube ngangibalalela abazali. Ngoba ipuzzle isihlangene kwikusasa. Ma puzzle pieces ubusawabuka phansi, mhlawumbe umwakha le puzzle ye1000 pieces ubheka ukuthi ngeke ihlangane lento lesi sithombo sibone ebhoxini. Nalesi sithombe kulezi zinto ukuthi ngeke ihlangane. Kanti every piece ngesineke uthathayo. Ubeka. After a while, siyaphuma isithombo kusaka. So if you don't see into your future, ingabe ikusasa lakhayo linjani. Kufanele ulibone ungakafiki kulo. Khona indlela ozokwakha ngayo, wakhe ngendlela yokufinyelela kulento oyibonile. Ngicela ukunika lokho bese ngiyahamba. When it comes to vision, value is more important than success. Mebuza umbono ukubaluleka kunamandla noma kuhle ngaphezulu kokuphumelela. Yazi indaba elisho lokho, mawubalekile, if you are important or valuable, uzophumelela. Abantu abafuna umuntu successful. Abantu bafuna umuntu valuable ukuze babe successful. Value guarantees success. Ngithe Andile sihamba naye izolo sengimishiya lapha ngathi Andile kufanele uyibuze lento eyodwa ukuthi amakholwa ayithathathi lento yokuthi angavela afike esontweni ahlale bese linda uNkulunkulu ukuthi uzobasiza. If singathi nje asithathe iscope sokuthi there are 20,000 Christians. 20,000 Christians. Bese wena ufika uhlale la ekhaya. Nkosi, I need a job, Lord. Give me a job. Bese lapha kamakhelwane kube khona ikhono elikholwa njengabo.
every morning melivuka lisubmita ama-CV awu-10 in 10 different places. Every morning, every week for 5 days. When uhleli uyakhuleka, nalo liyakhuleka. Who is God supposed to bless? Because uNkulunkulu yedwa. Inkinga yamakhola because awuboni kude njalo ubuye enkosini ucabanga ukuthi wena wedwa enkosini. Mangiye enkosini but ngisebenza 10 times harder than you. Inkosi is obligated ukuthi ibuke mina ingishiye wena. Ngobani uNkulunkulu is a God of justice, inkosi yokulungiswa. He's fair. Akakwazi ukuthi sikhule kumkholo wewodwa kodwa wena uhleli lo uyasebenza uvuka every morning athi walk uye eMega City ngoba imali anabe ezogibela ngayo uyabona ukuthi kungcono menje eMega City kunendawo yokukusa lapha kunendawo yokuprinta awalka eMega City afika print athi mase printile angene ku internet cafe asubmit wena uhleli uthi inkosi bless me with umsebenzi. It's because you don't have a vision. If vision yenza ukuthi ukwazi ukubona ukuthi I must develop i-value more than ukuthi ngiphumelele yini engayenza uze ngibe valuable mhla sabekwa nelinye ikholwa elikholwa njengami kodwa khethwe mina. Yeka laba hedeni ohlala usho ngawo ukuthi khona abahedeni inkosi uzongibusisa mina ngafika uthatha uzosamla usubmit i-CV yakho khona no 20 ngiyakhona noma ungabakhuleka abaxosha laba hedeni kulo 20 uzothola khona 15 osebenza ngaphezulu kwakho. Nabazoqashwa vele ngabe bale disadvantage beqashe wena. But if you have a vision uyazi ukuthi ngiyakhuleka base ngibemkhulekweni I develop myself. Because I have a vision of where I want to go. But mawungaboni ukuthi uyapi then awunayo ivele uzohlala ukukhulekela uphumelele. Impumelelo ayiqhamuki ukukhuleka but iqhamuka ngokukhuleka ukuba nevele. Sibe sibeke inyawo. The success yaleli bandla ilele kutheni how many valuable believers do we have? Makanana bakholwa nawo athamele kwesikalini abona kade awakholwa nje kuphela but ayinikelile ekutheni akhule enkosini. Ayinikelile ekutheni umbono usabalala. Ayinikelile ekutheni lento uNkulunkulu ayikhuluma ifezeke. Without value we are a beautiful church that will never be a success. Without value, that's the value nokuzona ithi. If value nokuzona ithi, noma i-worship team ihluleka ukupractice njalo. But mina ngiyazidedicate. Ekutheni I have 6 days in a week. I'm going to learn amaculo amasha, ngizofunda ama-technique amasha ngephimbo. Sinesifika la, si-rehearse 1 day out of 7. Nokuzona. Indlela yokucula ngayo last week ngi-valuable angikho reliant ekutheni sizoreheza la ngi-reliant ekutheni isikhathi enginaso yazi indaba why angikuhlumayezi nje kuphela ngibhalele zonke izifo zobhekana nazo. I give you information, I give you inspiration, I give you empowerment and encouragement. Then bese ngiyakushumayeza ngikujabulise. But ngiqale ngikunike izinto ezi-informative okwazi ukuyithatha umuyithathile uyi-apply zikusebenzele because I believe in i-value. Then ukubukwa ibe successful. Mhlawumbe nami ngisaqala ngangikujabulele ukuthi ngihambe ngishumayela into okuxhuma kubona wonke umuntu. But I no longer want that. Ngifuna mawuphuma uyocabanga. Mawuphuma uyibuza imibuzo. Mawuphuma ukubuza ukuthi ngempela lento engiyikhulekele enkosini ngiyaqualify ukuthi ngiyithole. Ngoba mengiyithola ngingekubonanga ukuthi ngiyaphi. Awuhlukile no Winnie Lord wasevela ku 163 ethi I blew it. Ngoba ukwazi ukwamukela but engena vision yokuthi mase ngiyamukela ngicina kanjani. I pray that the Lord helps you ukuthi ube nombono. I pray that the Lord ikusize ukuthi ujoyine kumbono wase Wedding Harmony Church ukuthi asusabalalise lo myalezo. Sibala